Kristu Jesu. Haleluya. Mhlambe-ke ngoba usuku lokugcina ngingakabingeleli izikhulu zonke, angicele umama wethu, umama Mthiliza, athi sanibona. Ngiyazi ninomona yokuqala leyo. Esibili, njengoba ningazishaya izandla kulamadoda ahamba ngawodwa. Okwesithathu, akuthandisisi kahle mangimbiza. Noma ningangathanda kodwa uzonibingelela. Njengoba nje
waseNazaretha haleluya obaba bami bonke izikhulu zami haleluya omama intombi insizwa uSunday school egameni lika Jesu haleluya ngiyamthanda uJesu bazalwane muhle haleluya wayilungisa nami yami impilo umadlamini lo phambi kwenu haleluya ekhaya emandawo haleluya ngiyamthanda ke uJesu bazalwane wafika nami kuyami impilo konakele wawenza umsebenzi haleluya manje ngiyamthanda uJesu la kule ndawo efikile wafika wabakhipha abantu abasha ngibona abantu abasha abaningi abamukela uJesu abanye bezibuyisela kuJesu haleluya manje ngiyabheka ke bazalwane ukuthi uma ngabe sesimthathile uJesu asihambeni ngobungcwele ngoba kukhona ingubo haleluya ongeke uzungene ekhaya ungayigqokanga haleluya ifuneka iyinhle imhlophe ikini ngaso sonke isikhathi haleluya uma sihamba ke endleleni sihamba sizihlanza haleluya siwasha le ngubo siyeneka haleluya siyayina siyenze zonke izinto haleluya siyahlambulula ke bazalwane haleluya ngiyayithanda le ndaba yokuthi umuntu uyahlambulula ayozisho nje akhuluma wonke amanyala akhe ukuthi mina kube ukuthi kwabo ukuthi ungalibele ukuthi into enje wena uyikhombekala unokuthi ngoba sekufuze wafika isingisi kakhulu kanjena abantu sebefundile sebevela bathi ayi ama feelings yabona leyo nto ama feelings asandikwenzani lawo ngoba kufanele uchaze njena ukuthi yiphi inkinga yakho uma ngabe inkinga yakho nje ukufebesha ukuthi njalo ukufebe ngoba sinesikhathini bazalwane lapho kungasabalekile kakhulu ukubuka kwapho ngaphandle manje abantu baye bathi inkonzo ingaphandle kanti inkonzo ingaphakathi nangaphakathi haleluya ayikho inkonzo ehlala ngaphakathi bazalwane nisuphilisa imongonyela lingena ngaphakathi maqede kuphumele ngaphandle bonakala ukuthi hayi nokho induna siyaphela ngoba nikhona into egwinyile ukuthi ikhiphe induna haleluya manje nakalokhu wena lesikhathi siphila kusona siphila lapha abantu bezithanda haleluya bephakeme ngohlobo lwesimangaliso bengafuni ukwehla haleluya kanti ukuzuye ekhaya uthi ngeke uzehlisa ngesikhathi sonke haleluya singakuboni namhlanje sontweni ugqoke kahle ugqoke isiketi usukhulile haleluya yabe ngaphandle sikubona wenye into singakuzwa ukhuluma ukuthi usinisiwe sekubone lapho uyajole emakhoneni haleluya ngoba kuhle bazali mangabe uyixuba lento uzothi wena sidlala ngoba masijesu uyamsiza umuntu kanti sikhuluma iqiniso njengoba linjalo uJesu uyamsiza umuntu kodwa wena usukuthatha uJesu bese uyadlala haleluya lesikhathi udlala ke ukhona umvuzo ubekiwe uzoyithola lento oyifunayo ngoba uNkulunkulu akumnandi kuye bebona abantu bafike baxhumangene abantu basindisiwe baphinde baphume uyabona sebesizintweni zabantu bahlanganyela amagigi bahlanganyela yonke into yabe yasezweni uma ngabe umzalwane haleluya uyaphuma esixukwini uyaphuma ezweni uyaphuma ebantwini uyaphuma nje haleluya ngoba kubiza kuba umzalwane ohamba uthatha yonke into uhlanganyela mawufica ezweni ukuthi hayibo ngoba besisindisiwe nje baye nango lezo zezo shiya izinto zezo uma ufuna ukuhamba umzwe kahle uNkulunkulu haleluya ngiyazi ukuthi isikhathi haleluya basho njalo abazali balesikhathi bathi hayi isikhathi haleluya esikusona ayikho indaba esikhathi esikusona ivangeli elakudala uJehova simkhonzayo wayekhona emandulo kushiwo ukuthi ngenxa yalesi sikhathi esikusona kubuye kwavela uJehova walesikhathi haleluya uJehova osimkhonzayo manje wayekhona emandulo umhlaba ungakabikho lithi ukhona namanje kuthi naphakade obekhona so ingakho lingathi namanje iBhayibheli ngwafundela singisi ufunde lonke ilimo othanda ikhuluma into eyodwa haleluya akukho lapho sekushintshe khona selithi hayi bokuqala lapho kwathiwa abazalwane bakhulume kanje manje kusafanele bakhulume kanje lisolokhu limile linjalo isando ubhushu ayikho enye indlela abazalwane simkhonza uNkulunkulu muhle uyamthanda kakhulu asiqhubeke phambili inkosi inibusise amen haleluya sale sihlala la alibonge igama lenkosi bangibingelela befundisi bonke ingcezu senkosi omama bakwazo ngathola indaba engizoyixoxa namhlanje
ngithola indaba inkosi ngihleli phasi enginika yona. Nginombuzo wokuthi njengoba unje ufana nobani? Senkosi angiphinde nginibingelele. Sizokhuluma kokugcina namhlanje bese siyavala lemvuselelo. Njoba sokhuluma nje sokhuluma konke okusenhlizweni kaNkulunkulu bese siyavala. Asithatha amaBhayibheli ethu ngokusheshsha sifunde incwadi kaGenesis chapter number 26. No, chapter number 1 verse number 26. Genesis 1 verse 26. Siphinde sifunde amaHubo 119. Mhlambe siqale khona nje. Ngifuna sikhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu phambi kwaMoya Ngcwele ukuthi abantu bamdelelile uNkulunkulu bambona uNkulunkulu engeyena umuntu owenza izinto kahle nangemfanelo. Mbuzo wami ufana nobani ebusuku njengoba ufakaza mabebuka abantu ufana nobani njengoba ushumayela mabebuka abantu ufana nobani? Yebo. Verse 26 amaHubo 119 babukumela bengifisa leli fundo uwe. Sifunde nje. Asiqale futhi verse 1. Okay. Khuphuka baba, khuphuka futhi la wena. Ngifuna sikhulume namhlanje. Ngifuna sikhulume kudinwe. Mhlambe mengadinwa umuntu ongenalo izwi uzodinwa. Mhlambe kudinwe nomuntu ungakholwa aphinda sinikele. Bese kudinwa nalokholwayo asinikele. Asikhulume nje namhlanje. Yeah, funda baba. 119 verse 1. When among to this funda Genesis 1 verse 26. Funda. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basenze njani basifunge besebenze njani babufe babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemthetho kaJehova. Babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngomthetho kaJehova. Umbuzo wami ufana nobani? Sike safundela izwi leBhayibheli ngelilanga. Silifunda nje. Salifunda nje. Saxoxa. Wathi umuntu umzalwane leli verse lalibhalelwa abazali baseKorinte. Ufana nobani? Umzalwane, umzalwane impela yakhosi sihlele so. Kodwa indlela yona awufani nobaba. Makwende ziphindayo unembuso. Mawungena imbuso unenkulumo
Yindaba makhona izinto eziqondana nawe uthi kwakubhalelwa wena. Ikhona yini into la eyenzelwa abanye abantu? Yazi masala, awukhulume nje. Into esobala. Umuntu kukhuluma ubaba umfundisi la izolo. Animnaka ngizwile. Angazi beshumani bomdlela. Ubomdlela beshumana ne? Cha. Ubomdlela khona ayikhulumile la nangayinangi nangayiswa futhi. Uthi ubaba umdlela umuntu wesifazane mumbi. Imali abazwanga. Awuthe ngixoxela. Umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane. Uma umbheka every original yakhe ufana noNkulunkulu. Kodwa mase icopy angibazi ufana nobani. Every time mawubuka umuntu wesifazane every original yakhe muhle. Abesezibheka abe nembuso eminingi athi uNkulunkulu akangenzanga kahle indlela lule ngasengiyenze angihambe ngesitolo ngiyofuna into ezongenza ngibe muhle ngoba uNkulunkulu akazange angiphathe kahle. Amashebe asayidelela endlebeni yini mesale onto akathembi hayimo sala bambo eshime athathi spirit anganoma yini athi mebheke emashebeni akhe abona ukuthi uNkulunkulu wangakhe kodwa akuphelele kungcono umdobhoze athi mase edobhozile aphinda botha kuphelele akhibele itekisi kaphambula ashone edolobheni ayofuna into ezomesha umuntu wesifazane ayeneliswa ukuthi muhle njalo. Day by day mawubheke emakhanda abo basenza bahle ukuthi muhle. Original kaNkulunkulu umfana mebhe umuntu wesifazane athi membheka athothi inwele zehlala ufake ibuko abese sipenda athi mependa asesaka ngoba umfundisi wenkazi lento azange ikazi uyikhuluma edlule abesebuka ukuthi amashiya uNkulunkulu wawenza aba mancanyana athi ayethe ngwanwe akhumula khona afaka wakhe uNkulunkulu wesilima. Hey boss shalom boss athi mayimbuka athi ya windoda enamandla kodwa ikhonto engekho la kumina amashiya amowenza agcinela kusuka umfana lapha emgwaqweni athi mebhethi wazomuhle into esifazane kanti usho icopy fake.
babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemithetho kaJehova abahambi ngemithetho yabantu abahambi ngemithetho yabantu abahamba ngemithetho kaNkulunkulu. Angazi noma usuke zama ukuthola uthagane noma usuke efuna ukuthi kube contentize abathi abantu babembheka bambone yiyo, kanti uNkulunkulu mayembheka ubona into engamfanele. Kwangcwele mayithi uyabheka athi ya uyangidumisa kodwa kumaze nje. Angidumisa kodwa ngimazi nje. Uyashumayela yena kodwa lo shumayela ukhuluma izwi lami kodwa yena akuyena ikopi. Ngoba yena ngeke ayenze lento ewuye. Mabembuka abantu fanele babone uKristu kuye. Asithanda ukushumayela singawufakile iklipha, siyathanda ukufaka iklipha nathi masishumayele ngoba phela isikhathi isikhathi into esihluphile angiphinde lento eyasho umfundisi. Into esihluphayo nje sihlushwa sikaliwe, thina sikaliwe sibanjwe imeasurement. Noma shumali vele ngakini Elisha elithi abantu abenze noma kanjani. Umuntu wesifazane akhulume namhlanje usuku. Umuntu wesifazane kukhona abantu besifazane abakholwayo kodwa mababheka akubona labo esibaziyo amakhophi. Ngisho nabefundisi bakhona omama befundisi bakhona ukuthi uma umbheka indlela agqoke ngayo uthatha ufake ijini le jini ayifakile ivesi ubuyena. Mama la iphuphile bathumisa uthi yona glory sibuka thina umusi womuntu asinandaba nokuthi yona glory kodwa sibuka ukuthi awumusi kamfundisi uhlezobala. And they live in the church. Bahola mabandla bafundisa ingane ukuthi asibone noma kanjani. Ngeke shumayela nomsikhathi senu. Awuzazi ukuthi wena buyela kwi-original yakho. Meke wabuyela kwi-original uzothi noma umfane pheka athi noma ngayaphi umuntu onesu likaThixo nakho. Noma ungadinwa ngisazoshumayela. Susan baba phakathi ikhanda lakho ungabheki phansi ngoba I'm going to preach like I'm dying. Samsung abantu bayahlala siyashimela bayahlala bagqoke noma kanjani enkonzweni. Nabefundisi balambile bafuna imali. Lesonto lakho kuyashukula uhlushwa yini shukula nawe shukula babanjwe yiso abemeasurement lapho abemeasurement babambiswe mawubabuza ukuthi wathi wani Korinte bathi mhlawumbe wathi eKorinte umuntu wesifazane uma ekhuleka akagubuze kwashiwo njalo vele eKorinte umuntu wafika nothina wasitshela kanjani.
ngishumela yami ngoba vele noma ngishumela ngithi ngenza kahle anifuni ukumkela uJesu noma ngithi ngenza kambi animamukeli fika amapostoli nabashumela aniphendukanga yini into elula sivele sishumela ethi sithe musu dlala abantu nawe ngishukulile musu dlala abantu bena bekubuza imibuzo eminingi yini ndaba lesethu lakho kuyashukula ngempela mawuthandaza ngoba mawukwenza lokho ukwenza ngenxa yengelosi sizana ukujunga ngabantu ngoba vele abaphenduke noma ubancenga abaphenduke noma usumela abaphenduke funa lethu ukuba sishumele umuntu aphume endlini abaleke umuntu uthi sibabaleke funda babusisiwe abaqotho endleleni yebo abahamba ngemthetho kaJehova hayi abantu abahamba ngemthetho kaBaba bashubeka baba umuntu olambile ingozi Tolambile ngikuhambeza noma yini ulambile uyasizwa ngikhuluma iqiniso ngisho uma umuntu la epulpit edumisa efisona ungancama ngeke ngisengenza lutho noma singaphamisa isandla noma ngashumela akusithini thina bayomoya ungazothi siyakhenya ngoba nasi abantu bomthetho kuright bathi sibantu bomthetho as long sihamba ngesu funda baba funda ethi inkonzo Kalakhazi babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemthetho kaJehova yebo qhubeka babusisiwe abagcina ufakazi bakhe abamfuna ngenhliziyo yonke abamfuna ngenhliziyo yonke haleluya hey abangena ezwini bonke bangashiya into ngaphandle bathi lethe imithetho kaMose abangena bonke Funda baba abangenzi ukungalungi kepha behamba ezindleleni zakhe hayi sabantu ngathi ayikho into ebuhlungu njengomuntu oqala iministry ebe esadinga ukushunyayezwa kwayena hey Nkosi abantu abakhonzisayo uvela ubona basadinga izifundo hey Nkosi uzobungani ukucathuka yena uyile Bible College fundile iBhayibheli kodwa inkonzo ayikho konzo uyazini azathi athi umoya ngcwele unkembulele ukuthi ngithi ngiyambheka umoya ngcwele umbulele yini indaba engambulanga umoya ngcwele ukuthi wena awukho right Mondwele futhi ngempela uMondwele mathiwa lento mathiwa bazana nenhlamba le impela abazana abaningi ngeke bangene esulwini ngoba bathi uMondwele besho inkanuko zabo ngivele ezwini funda baba wena usiyalezile ukuba sizigcine ngokwempela senze njani wena usiyalezile ukuba sizigcine ngokwempela sengathi zingaqondiswa izindlela zami ukuba ngigcine izimiso zakho ayisuka mthola
khona ngiyukujapha ngiyakuhlonipha iziyalezo zonke angishiya nesodwa mathiwa uma umoyingcwele niphula ukuthi mangishumayela epulpit angigqoki ibhanti ngiyohlonipha zonke noma sengishiselwa mathiwa ibhanti alikhulula ngiyohlonipha zonke noma nje ngabe ngigqoki ikathulo namasokisi amasosi agqokwa nami ngekwenza njani ngekwenza ngoba yini ngiyohlonipha zonke. Ngiyakubonga ngobuqotho benhliziyo lapho ufunda izahlulelo zakho ezilungileyo, lapho ngenza inkumela ngifunda ngoba umuntu ongafundi akanako ukuqonda. Umuntu ongafundi akanako ukuqonda. Awubazalwane, umuntu ongafundi uduka neBhayibheli eliphethe ngoba ufunda ngengqondo yakhe kodwa kamcela umoya ukuthi wamenzenjani akufundise. Sekuhle kakhulu khona bathi nje ngathi ushaya into zini angazi ukuthi wayithatha ngoba wayithatha eChina akuyona lapho. Angishaya into zakho, into zabantu ziphe zakho, your original things. hey izimiso zakho ngiyakuzigcina ungangishina kancane. Yabo ngoba vele second lo mfowethu uhleka lapha ngizocela yena azoshumayela la sale phansi simbuke nje shumayela. Insizwa yakuyihlanza kanjani indlela yona? Insizwa noma ngithi ubaba noma ngithi umama noma ngithi intombi iyahlanza kanjani indlela yayo. Ngokuqaphela kapheliswe uthi uthini ukuze nendlela abakuyona benjani isha izohlanzwa yini uqaphela ini izwi. Yawuthi ngivumela ngithi ngibona abazali bephethe amaBhayibheli bonke ngithi mzalwane leli Bhayibheli oliphethe singanani isikhathi uliphathe athi ngina 2 years bese ngibuza la madoda ahleze enhlizweni yakho wakhipha nini? Uyakhala too much yini okwenza lento faka izwi laphi enhlizweni khipha lento ekonisayo ufake ngikufunile ngenhliziyo yami yonke. Mfune ngenhliziyo yakho njani? Mfune ngenhliziyo yakho njani? Ayiwafi njengoba usasentendeni usezentendeni ngoba naku bonke abantu beku besetendeni awukakamfuni usazobheka nje ukuthi abantu abakuthandazelwayo bawa kanjani usazobheka izinto ezizithe awukakamfuni yena usazifunela uthiliza nje awukamfuni funa God ngenhliziyo yakho yonke udlule kubantu mase udlule kubantu noma thiwa abantu kade bekhuluma kambi uvela uyidlulele nje ngoba usufuna abantu awusafuna abantu. Hey khona sebethini
Akusizike ngoba ngisabushumayela. Ngikufunile ngenhliziyo yami yonke. Mangingaphambuki emiyalweni yakho. Yeah. Enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho. Uyabona into eqinwa la. Aqinwa madoda. Aqinwa intombi. Aqinwa konakala. Uqinwa. Mawuqiniswi uyakuligcina. No. Awushiyana kodwa ngaphandle. No. Hey Nkosana. Ufuze bani njengokunje nje uNkulunkulu wakwakho nje bo ushintshe kanjani wapha ilento oyiyona yini ekwenze washintsha wasibotha ukho right. Hey Kangakhuluma indaba ethi mina ukhona umuntu onikiswa uNkulunkulu izinto ezinkulu kodwa mayisibuka athi mina bangakwenza abanye kodwa hayi mina agcine sengena ema-office abanye abantu azenze omunye umuntu engesiyena yinda ukuzenyeza ukuthi mawuzibuka ubone ngathi umumbi kanti uNkulunkulu ukudizayine ngendlela athanda ngayo. Ubani okutshela ukuthi umumbi lento yona awuyona lento ongayona yile oyiyo. Musungena ema-office abantu wambuzishutheka ngoba nje ubushutheka nje uzosuka izimpi kanti izimpi susoba uwe ungena ema-office ugqoka ama-overall abanye abantu gqoka i-overall yabo. Khona umuntu osebenza echaldini athi mayebuka indlela athi indlela efanele ngigqoke ngayo ifuna ingitshela ukuthi abantu mabengibuka bacabanga ukuthi kanti ngeke kwakhe ube ilento ocabanga ngayo. uNkulunkulu kubeka echaldini uyasazi isizathu sokuhlala echaldini. Mususenza umuntu ohlala e-office kanti uhlala e-office hlala echaldini. uNkulunkulu uyeneliswa wena usechaldini. Omunye kuthiwe kuyena uyiphoyisa agijima ayoba uthisha. Uphambane ungayenzi into yomunye umuntu kanti kuwena kukhona enye into. Ade ngifundisa abafana bami la emini ngithi uma usepulpit angathi ubaba uKhumete kade shumayela indlela abashumele ngayo uzwe ukuthi benjani indlela ibinamandla. Mase fika umunye umfana ngakusasa athi asuka ngifuna ukumkhombisa ukuthi mina lo mgodi awumbili ngingawugqiba mina. Athema la angabe saba uye abe omunye umuntu athi uyawugqiba umgodi uvela umbeke kakhulu. Ngoba yini akasanga bewuye usuke wenza umuntu ehluba ivesi la ehluba athi ihluba iqede ngiyeza kusasa ugqoka i-overall engesiyona yakhe uyoshaya inceku ekade ishumela ngezwi likaNkulunkulu ucabanga ukuthi yena mezogqoka ngoba maye mafana abe uye ngoba ngesikhathi ushumela abantu abawu10 noma ngakuzi 1000 labantu. uNkulunkulu unenjongo yomuntu onjani oyedwa. Sinandaba nabantu noma bangabaleka bonke kodwa yedwa uzosinda. uNkulunkulu wenze njani iBhayibheli ezulu kwenziwa njani kuyathokoza ngesona sinjani akushiyo ukuthi 1000 labantu kuthiwa ngesona ezulu kwenziwa njani kuyathokoza.
Sengiqedile njalo. Qedile full verse 26 back. Qedile phumela. Ithethe senamkelo lizwi lakho. Ubuse njalo. Yeah, ngaphumi ebuNkulunkuluweni. Kusho uNkulunkulu into anginikeze yona yakhe eyioriginal angihlale kuyo noma abantu bangathini noma kumethe ungaqoka ibhantshi elilodwa musu ukufuna amabhantshi abanye abantu ngoba uqoka ibhantshi lomunye umuntu lizohla kusilone lapha ibhantshi lomunye umuntu qoka ibhantshi lapha uzethemba musu ukuthemba amandla abanye abantu themba wena into kuwe ukuthi lento ngiyiphethe inamandla. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze obuse phezu kwezifunda uqala. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Inkanuko ekuwe ihlule ungahlulwa inkanuko ikwenza izinto uNkulunkulu angayishongo iba ilento uNkulunkulu afuna ube yiyo ufana nobani njengoba unje asifane namehlo.